udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu bangcwele ukuba siphinde sihlangane namhlanje ezwini lenkosi. Sizolalela izwi lenkosi uJesu. Ngoba uyinkosi. Angikhathali bangathina abaphathi bakho nabaholi bakho belwa nawe uma uthi uJesu Kristu uyinkosi, kodwa it remains the same. He is the Lord. Uyinkosi ebusayo ezobusa ingunaphakade. Siyambonga ke kakhulu ngoba sithenga ngegazi lakhe. Izwi lami ke alikakalungi, ningalinaki ke nakani lokhu uNkulunkulu afuna ukukhuluma ngalomlomo. Ngoba nami ngihlezi phansi ngilalele ngilalele lokhu umoya athanda ukukhuluma phakathi kwethu. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu, siyamdumisa ngoba akekho ufana naye. Usenzele izinto ezinkulu. Eyazi mina ngiyengibheka emuva ngithi yazi ukuba angisindiswanga. Ngicabanga ukuthi ngabe kade ngaba mathamba amhlophe ngokwenyama. Ngabe kade ngahlala esihogweni okubhlungu ukuthi asijwayeleki. Hayi umlilo ngeke ujwayele, uyolokhu ukhala nje ukhala akukho ukujwayela. Ubhlungu yabuzwa nje ngendlela efanayo ne-first day mhla ungena. Yilobo buhlungu bumile nje bukubhekile. Uhlalelani pho ezonweni? Yazi ukuthi ngabe uyayishiya izono yahamba uhamba ezulwini. Ngoba ulindiwe ekhaya ezulwini. uNkulunkulu wethu qamba amasu kuba umqoshwa angabi ngumqoshwa kuyena. 2 Samuel chapter 14 verse 14. Uqamba amasu kuba umqoshwa angabi ngumqoshwa kuyena. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Ngiyacela ukuthi ngiguqe siqhubeke nenkonzo yethu Ntshumayelo yasentabeni. uJesu Kristu inkosi. Babolungileyo, babongcwele, uNkulunkulu wethu nomusa, siyazithoba phambi kobuso bakho, siyabonga ukusithanda kwakho. Siyakubonga Nkosi ngakho konke osenzele khona. Akekho njengawe nofana nawe. uNkulunkulu wethu namanje silalele, khuluma izwi lakho. Size Nkosi abantwana bakho ezindaweni zonke. Uyazibona inkinga zabo, uyayibona inkinga yalo neyalo neyalo. Ngiyacela Nkosi umxazululele yona kakhulu. Ngiyazi ukuthi ufuna abantu basindiswe. Khona abafuna izinto zakho kodwa wena bakufuni. Ufuna abantu bakuvume ukuthi uyinkosi bese bevuma izono zabo. Badilize udongo ukuze ukwazi ukukhuluma nabo. Ngiyacela Nkosi uyikhanyise lento. Uyambule kubantu bayibone bayithande. Bazi ukuthi ayikukho okunye wena uyindlela neqiniso nokuphila. Ngeke siye ezulwini singahambi ngawe Nkosi Jesu. Siyabonga ke qhubeka ube nathi Moya Ongcwele, siyakumema. Khuluma phakathi kwethu, thatha indawo yakho. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga ke kakhulu uNkulunkulu wethu, siyamdumisa bangcwele. Sizoqhubeka ke nenkonzo yethu Ntshumayelo yasentabeni. uMateyu nombathi uMateyu ngesixhosa. uMateyu chapter 5 uverse 7. Mateyu chapter 5 verse 7. Ake ngiqale ngifunde ngolimi lakwaXhosa. Banoyolo abanenceba ngokuba bayakwenzelwa inceba bona. Banoyolo abanenceba. Uyafuna ukwenzela inceba, iba noyolo. Bazokwenzela inceba. uNkulunkulu xa ufika ezulwini uzakwenzela inceba. NgesiZulu, babusisiwe abanesihawu ngokuba bayahawukelwa. Uyathanda ukuhawukelwa? Iba nesihawu kwabanye abantu uzohawukelwa. Kodwa uma ungenaso isihawu ngeke uhawukelwe. Ngakho-ke kubiza ukuthi kube lona loyo abe nesihawu. Yenza komunye lokhu othanda kwenziwe kuwena. Izolo-ke besibuka uLuka chapter 6 uverse 36 ku 38.
asimqedanga. Sizobuyela ke siqale kuye u36. Yibani nesihawu njengokuba uyihlo enesihawu. Verse 37. Ningahluleli khona nisoze nahlulelwa, ningalahli khona nisoze nalahlwa, thethelelani khona niyakuthethelelwa. Sigxile kakhulu izolo ekwahluleleni ukuthi abantu bayathanda ukwahlulela. Verse 38. Yiphani khona niyakuphiwa. Abantu ave bekuthanda ukuphiwa, kodwa bancishana babophela inja nogodo. Banesibindi yabo, yazi futhi labantu abancishana banesibindi yabo sokucela, banesibindi sokucela, kodwa bona bayancishana. Akuncisheke umuntu usuze wacela nawe uthi uyacela, ngenxa ukuthi ke uyakholwa uzumbalela ukuthi engani mina ngakuphi ukuthi nokuthi usungaze ungincisha ukuthi cha kasibalelana. Kodwa nje hayi cha bayancishana abantu abacelayo, bayacela abantu abancishanayo. Ngokubeka ngendlela ofisa ukubeka ngayo, bayacela abantu abancishanayo, bancishana abantu abacelayo. Yiphani khona nizakuphiwa. Bayakunipha esifubeni senu isilinganiso esihle esigqishiweyo esithithimayo, ngokuba ngesilinganiso linganisa ngaso nani nakulinganiselwa ngaso. uJesu ukhuluma isimanga la, uthi yiphani khona niyakuphiwa. Bayakunipha esifubeni senu. Bazokupha lento oyifihlile esifubeni sakho, le oyenzayo wena, bazokupha esifubeni sakho. Uma uncishana bazokupha kancane nawe, ngoba vele babamba imfihlakalo esesifubeni sakho. Kahle kahle wena uhlobo luni lomuntu, uhlobo luni likapende, noma ke uhlobo luni lomzalwane oncishanayo, bazokuncisha nawe. Ngiyakhumbula engixoxela omunye kudlala lento yama secret pearl. Kwakuze kunqunywe ukuthi uma uthengela umuntu ungamthengeli less than 50 rand, ngoba umunye vele olandela insipho encane, ebona lencane u250 gram, okunye kuba yi-sunlight powder noma osef noma omo 250 gram. Ngaleso sikhathi ngicabanga ukuthi kwakungafiki 10 rand athengele umuntu. Yini leyo ngempela? Akhale masebekwenza kuye kusasa, usekhohliwe ukuthi ukwenze komunye umuntu. Yenza komunye umuntu lokhu othanda kwenziwe kuwe. Yabaziba abantu bazokuziba nawe. Yazi abanye bahlushwa izingane ngoba nabo babehlupha abazali babo. Ziyakuhlupha ingane zakho manje. Ziyakuhlupha futhi sezihlupha udlulele kuwena. Ziyahlupha, zifuze wena. Zizofuza bani umuntu? Kanti izalo bani? Zizalo bani? Zizalo wena. Qaphela kokwenzayo. Angayixoxa le ndaba kudala yokuthi kukhona umlungu othize ibhunu elaxabana noyise. Babehlala behelizisana nje benokungazwani. Baxabane uyise athukuthele kakhulu, ambeka isandla. Lo ahlonipha ukuthi uyise avela amdonse ngeinwele, adonse uyise ngeinwele passage, abese miyeka lapha miyeka khona. Kanti umakile ukuthi umdonse uyise wagcina la. Yadlula iminyaka, yakhula ingane zakhe, yakhula indodana yokuqala, washona umkhulu. Baxabana nabo ngoba ziyabuya induku. What goes around comes around. Baxabana nabo. Ngelinye ilanga baxabana nisajewe ukuthi umzukulu walo noma kuyise wendoda wayeyindodana wadonsa uyise ngeenwele futhi. Uma emdonsa uthi uyise, mana phela mntanami, nami ngamdonsa umkhulu wakho ngambeka la. Athi umfana, ngangingekho lapho. Qhubeka mdonsa. Yenza komunye othanda kwenziwe kuwe. Ngale kwalokho esakhe isilinganiso sobe sogxishwa. Isho njalo lelizwe, esakho sodwala kunalesi wena wasenza komunye. Yiphani khona niyakuphiwa. Bakunipha esifubeni senu isilinganiso esihle, esigqishiweyo, esithithimayo, ngokuba ngesilinganiso linganisa ngaso
nani nakulinganiselwa ngazo. So yini oyenzayo ozoyinika isichichimo? Ngiyasaba mina lento oyenzayo uzoyinika isichichimo. Hluphile abazali bakho, ulala ngaphandle, uqoma, uqonywa, uzenzela nje. Namhlanje izingane zakho uyahlukumezeka. Hayi akahlukumezeki, mina ngiyakutshela, unless uzovuma isono sakho uze kuJesu. Hayi akahlukumezeki, usazobona wena. Hayi usazobona. Ngakho ke qaphela, be warned. Okwenzayo komunye ngoba kuzokwenziwa kuwe. Uthi uJesu iphani khona nakuphiwa, bakuniphe esifubeni senu isilinganiso esihle esigqishiweyo esichithimayo. Sihle ngani na? Ngoba ngesikhathi uzobulinganisela intembi, ngoba usenzile wena, kusho ukuthi uyasenjoya. Angithi uyenzile lento wena, uyenjoya, awusafuni yenziwe kuwe. Hawu kahle wena bo, bekumnandi wenza komunye umuntu. Nje ngizwe ukuthuthuzwa, akawusaba umbese masubheke kuye, kodwa uthanda kabi ukufa kwazi umuntu. Hayi asiqhubeke. uJesu ufuna isihawu. Lokho engifuna ukwazi, uJesu isihawu uyasifuna. Ngobheka uMathewu chapter 12 verse 7 ithi inkosi uJesu, kepha uma benazi ukuba yini lokhu ukuthi ngifuna isihawu hayi umhlatshelo, ngani ngabalahlanga abangenacala. Ngifuna isihawu hayi umhlatshelo. Umuntu ona gijima yonikela, athi umnikelo wesono, umnikelo wokona, asinikelele isono. Wanikela kanye uJesu ngenxa yesono, sahlanzwa ngegazi lakhe. So ke ayikho lento ukuthi uyanikela wena unikela ngesono, unikela imali ngoba uthi ugeza isono, ayisebenzi lonto leyo. Kepha uma benazi ukuba kuyini lokhu ukuthi ngifuna isihawu hayi umhlatshelo, ngani ngabalahlanga abangenacala. uJesu ufuna isihawu hayi umhlatshelo. Masikhumbula sibukisisa owesifazane owabanjwa ephinga lapha kuJohn chapter 8, uzobona ukuthi uJesu ufuna isihawu. Lithi izwi lenkosi ke baletha kuye wesifazane obanjwe ephinga, bamlinga uJesu, bathi uMose wasiyala ngabanje ukuba bakhandwe ngamatshe, pho wena uthini? uMose wasiyala ngabanje ukuba bakhandwe ngamatshe, pho wena Nkosi Jesu uthini? That was the question directed to our Lord Jesus Christ. uJesu wathi, ongenasono phakathi kwenu kaqale amphonse ngetshe. Ongenasono. Bathi ukuzwa lokho belahlwa izinhliziyo zabo, baphuma ngabanye, beqalela kwabadala kwaze kwaba ngabokugcina. Jesu wasala yedwa nowesifazane wayemkhona. Jesu wathi, sifazane, baphi labo bamangaleli bakho na? Akakho kulahlayo na? Wayesethi yena, akakho Nkosi. Wathi-ke uJesu kuye, nama ngikulahla, hamba ungabe usona. Isihawu yileyo nto enjalo. Ungamlahla umuntu, ungamhluleli umuntu, nama ngikulahla, hamba ungabe usona. I-challenge engibhekene nayo mina ekhaya lezwi iyona-ke engibhekene nayo. Ave bexolisa abazalwane sebefaka ama-emoji, ngeke ngiphinde. Ligcine izwi lakho ukuthi ngeke uphinde. And ngandlela thize usitshela ukuthi ufake ngamabomu ngoba uyakwazi kanti ukuvimba ukuthi uphinde ungabusaphinde. Yebona lonto. Hayi bazalwane, asimkhonzeni uNkulunkulu ngeqiniso, sihlaleni kuye, singasuki, singahluleli ukuze singahlulelwa, sibe nesihawu ukuze nathi sihawukele. Usho njalo-ke uJesu, nama ngikulahla, hamba ungabe usona. Unaso yini isihawu wena mntakababa? Bangaki obahlulelayo nawe uyisoni na? Bangaki obahlulelayo nawe uyisoni? Ubhizi ukhomba abanye abantu, mina emthatha ikhomba wena ukuthi you are 3 times worse than that person. Uyisoni nawe nje. Bangaki obalahlayo nawe
ube ufanele ukulahlwa. Bangako balahlana. Nenkosi yethu uJesu Kristu engena sono uthi nami angikulahli, hamba ungabe usona. Eminye yamasentensi noma yemisho ejule ngendlela emangalisayo futhi nemnandi ukuyifunda nokuyilalela eBhayibhelini. Hamba ungabe usona, nami angikulahli. Uyazi ukuthi uJesu akakulahli, akasoze akulahli, akasoze akudele, kodwa kade ungoni ngamabomu. Uthi wona ngamabomu, umvuzo wakhe unjani? Usewamukele. Ungoni ngamabomu. Ungahamba ukhuluma izindaba, ungahamba nje ukhuluma indaba ezingakuthinti noma bezakuthinta, kodwa yeka ukukhuluma indaba. Uma sibheka izwi lenkosi uLevitikus 19 verse 16, ungahamba hambi ucetheza phakathi kwabantu bakho, ungamelani nokuphila komakhelwane wakho, nginguJehova. Ngoba uma unaka amanga umelana nokuphila kukaNkulunkulu wakho, ungamelani nalokho kuphila. Uma ubheka amaHubo 15 verse 3 libuza ukuthi onjani uyohlala entabeni yakhe engcwele na. Khumbula-ke sikhuluma ngokuthi ungahamba ucetheza, ungahamba uhleba, ungahamba unyevuza, uNkulunkulu akamfuni lo muntu. Uthi-ke masithola ukuthi onesimo songokaNkulunkulu, uthi-ke ungahlebi ngolimi lwakhe, ongamoni umngani wakhe, nongamhlazi umakhelwane wakhe, umqwaya ovula kakhulu umlomo wakhe. Ngoba uJesu sivuzele enye into, uthi uyohlala etendeni likaNkulunkulu ungahlebi ngolimi lwakhe. Uyohlala etendeni likaNkulunkulu iloyo ongebi. Uyohlala etendeni likaNkulunkulu iloyo ongamhlazi umakhelwane wakhe. Awumhlazi nje wena umakhelwane wakho, yini oyikhulumayo ngaye? Sumhlebele wamhleba emsebenzini, sumhlebile nezingane zakho, ngoba nina nihlalela ukuhleba abantu nje izingane zakho. uNkulunkulu uyakuthanda, uNkulunkulu akafuni uhlebe, kungabi ikhaya lokuhleba leli. Madodakazi nonina kubhizi kukhulunywa ngabantu, uNkulunkulu akayifuni leyo nto. uNkulunkulu ufuna umuntu ophila impilo engcwele, ufuna umuntu ohamba ngobungcwele. Athi Abraham, hamba phambi kwami ungabi nacala. Bangaki wena obalahlayo, nawe ubufanele ukulahlwa na? Bangaki obalahlayo, bangaki obahlulelayo? Qaphela ungahamba ucetheza ukhuluma izindaba zabantu, ungamelani nokuphila komakhelwane wakho, nginguJehova. Ungamlahli umakhelwane wakho, ungamelani nokuphila kwakho, ungamdayisi umakhelwane wakho, musumhleba. uNkulunkulu uzolwa nawe. Ngakho-ke ozohlala etendeni likaJehova iloyo ongahlebi ngolimi lwakhe, ongamoni umngani wakhe, nongamhlazi umakhelwane wakhe, umqwaya ovula kakhulu umlomo wakhe. Umqwaya ngoba uvula kakhulu umlomo wakhe. Ngakho-ke siyambonga kuNkulunkulu kakhulu. Ake simkhonzeni, sihlale. Angazi ngiliphinda kulelo gama ukuthi sikhonzeni uNkulunkulu, sihambe ngobungcwele. Ukuthi akukho okunye kufanele sikwenze, ukuhamba ngobungcwele. Sihambe ngokukholwa, singahambi ngokubona. Sihlale kuye, sihlale sokwevelele nguMariya. Uyasebenza uMartha ngapho ulungisela inkosi uJesu ukudla, uMariya uhlezi phansi ulalele indaba zenkosi uJesu. Ngoba indaba zenkosi uJesu izona efuna sizilalele, kuze sazi ukuthi la siyakhona ezulwini kunjani, sohamba kanjani. Umqwayako uvula kakhulu umlomo wakhe, mqwaye uyingozi kuwe, mqwaye. Siyambonga uNkulunkulu, sesifikile emaphethelweni enkonzo yethu. Ngiyacela siguqe, sithandaze, simbonge uNkulunkulu nangosuku
uthembekile yena, ulungile. Babongcwele, babolungileyo, uNkulunkulu wethu siyabonga ngale nkonzo, siyabonga kakhulu. Ngiyakhuleka Nkosi, ngikhulekela abagulayo manje bayizinhlobonhlobo ngezifo zabo, ngiyacela ubaphilise. Beke sakhe isandla esinamandla phezu kwabo, ushilo Isaiah 53 verse 5 wathi ngemvimbo yakho siphilisiwe. Baphilise-ke Nkosi, ngithumela izwi lakho. Khulekela bonke abaletha abantu Nkosi, babusise ngiyacela egameni lomfelowethu uJesu. Khulekela bonke abanikelayo noma ngabe hlobo luni lomnikelo, ngiyacela ubabusise Nkosi ngamunye ngamunye, babonakale ebantwini ukuthi bakhonza uNkulunkulu ophilayo, uNkulunkulu onegolide nesiliva. Siyakubonga-ke Nkosi, udumo lonke silinikeza wena, uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Ake siyambonga-ke uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa bangcwele. Akekho njengaye, akekho fana naye. Ngokudinwa inkosi kuze kube kusasa. Baba uNsibande, ndiyavalelisa uthi usuku olumnandi.